Sikhula leya minyaka bayazi-ke sakhula nabo. Sikhule amaplastiki, amaphepha amaplastiki, o-plastic bags. Into eyivela kancane ibikhona, bekhona o-paper bag. Sithi ama-paper bag-ke lawo abe amapheshanyana onsuku kanjalo kanjalo. Kodwa nakhona besiqikelela ukuthi asibalahli isinoma kanjani. Noma iphepha elinjani-ke, kungaba iphepha kube lika-newspaper, kube mhlampe elesikole, esikole lidabukile ibhuku kanjani njani. So abengalahlwa noma kanjani. So-ke sithe masikhula-ke lamaplastiki manje eseqala efika, sakhuthaza kakhulu emphakathini yethu, ey'koleni zethu, ey'nkonzweni kwakumenyezelwa nje ukuthi kufanele siqikelele ukuthi oplastiki abalahlwa isinoma kanjani. Vele amaphepha sasivele singawalahli isinoma kanjani. Emakhaya ethu kwakunemigodi, namanje isekhona imigodi la silahla khona udoti bese siyawushisa, sengisho empilweni yasemakhaya. Right. Kusho ukuthi-ke kuhamba makufika amaplastiki-ke kwase kuba kugcizelela ukuthi amaplastiki angalahlwa noma kanjani. Ngoba kufuyiwe emakhaya, obaba bethu baney'nkomo, namanje iy'nkomo yisekhona-ke ey'zukulwaneni ezalandela. Right, inkomo umeke yawudla uplastiki, uzongena entweni, uzothi mayiwudla inkomo vele awugayeki, kodwa uzohamba wona uze uyofika entweni okuthiwa inanzi. Njengoba-ke awugayeki, uhamba unjalo uze uyohlala kuleyo nto, uyayilimaza impilo yenkomo. So sakhula nje siqikelela ukuthi nje asilahli amaplastiki noma kanjani. Vele-ke amaphepha bezivele singawalahli noma kanjani. Right. So-ke sakuqikelela lokho sikhula. Lokho besikufundiswa emphakathini yethu sikhula, njengoba sifunda imisebenzi eminingi yokukha amanzi, yokutheza, yokuyolima, yonke leyo nto. Nalokho bekuyingxenye yempilo besifundiswa yona. Nasey'koleni zethu-ke, ey'koleni zethu nje ekuseni ngaphambi kokuthi kuthandazwe, bekucoshwa amaphepha. Sithi siqala sithandaza, sesithandazela endaweni eklini. Sithandaze singene emaklasini. Noma ngabe eklasini kunephepha elibe khona, wenza ngesiqiniseko ukuthi uzofaka ephaketheni. Ngesikhathi usuphuma sekuyiwa ku-recess, kwangasho ukuthi i-break, usulifaka emgqomeni kadoti. So nje iy'kole zethu bey'klinwa yithiki. Right, singekuqhathanise ngoba vele iy'khathi ziyashintsha. Kodwa la ngifisa sibukisise khona kuyila ukuthi uplastiki noma-ke udoti wonke nje kubalulekile ukuba siwufake endaweni efanele. Right-ke, njengoba besifundiswa-ke emakhaya, esikoleni, nasemasontweni ethu besikufundiswa lokho. Right, namanje-ke udoti wethu, bantakwethu asiwuqikelele. Uyabona ukuthi kwesinye isikhathi uma usemotweni mhlawumbe udla i-aphula, noma ngabe budlani-ke, okay, kodwa ukukujikijela ngefastela akukuhle. Noma ngabe usebhasini, ukukujikijela ngefastela akukuhle. Kungcono ngiwuphathe lo doti wami ngofaka esikhwameni sami, bese ngizobe sengize ngiwulahla ekhaya. Ngoba nemvelo yethu iyafa uma ngabe udoti siwulahle isinoma kanjani. Ney'ndawo zethu esihlala kuzo, uNkulunkulu asibusisile uba emhlabeni wakhe siwugcine umuhle umhlaba wakhe, ziyalimala. Njengoba nje kukhula utshani, sithi indawo nje, masibuka indawo nje eney'hlahla yaba notshani, bese ngithi ngizojikijela kuyona oplastiki noma ngijikijele udoti. Kakhulukazi nje kuplastiki, nodoti akufuneki, noma ngabe udoti okanjani ozobola akufuneki. Right, kodwa uma sengijikijela uplastiki, lobu utshani obufaneke njengamanje lizona izulu, sesibheke thina esilimayo, sibheke iy'mbozi zamahlanga yemvula. So kuzothi uma selina izulu, loya plastiki loyana awuzukubola vele, uzohlala. Uma ngabe lo butshani ngabe buyamila, sebuzohluleka ukumila ngendlela. Isihlahla naso lo plastiki uzohlala lapha enhlabathini, singakhululeki isihlahla simile ngendlela okufanele simile ngaso. Kuthi noma kuwa amaqabunga ngaso, azothi uma ewa ekhanda imvundo ngaphansi kwesihlahla, kodwa uthola ukuthi ayisakhandeki. So imvelo yethu isisiza kakhulu, iy'hlahla notshani kusiza kakhulu ukuthi noma kuna izulu ungasheshi umhlabathi wethu uguguleke. So nje kubalulekile ukuthi iy'ndawo zethu siy'gcine nje zizinhle ngoba ezethu.
Nasemadolobheni ikhona indlela okulahla ngawo udoti kwabahlala emadolobheni. Ikhona indlela, uhamba ngendlela udoti uze uyofika wonke lapho ulahlwa khona. So iy'ndawo zethu kubalulekile ukuba siy'gcine zizinhle. And okubaluleke kakhulu kuwukuthi iy'zukulwane, ama-generations alandelayo awafunde kithi esibadala ukunje udoti asiwushiyi isinoma kanjani. Uma bengigibele etekisini akusho ukuthi sengidlile ngilahle phansi, sengiphuze lelo thina ngilahle phansi, cha, bekuyelami. Ozobe eklina lapho, eklina leyo moto noma ibhasi noma imoto encane noma ithekisi. So akangafici iphepha elilahlwe yimi phansi, ithini le-drink elilahlwe yimi phansi. Noma ngabe yini, akafice nje lezo ntuli ngoba-ke iy'ntuli y'hlale ziba khona. So lolo thuli lolo alikline kahle aqhubeke. Ngoba iy'zukulwane zethu, our generations kufanele afunde ukuthi cleanliness is next to godliness. And kufanele kube iy'ndawo zethu uNkulunkulu asibeke kuzo siy'gcine zihlanzekile. Ngiyabonga.